usigibele amakhumbi siyozama sifuke ekseni fasa amathe usigibele amakhumbi siyozama ugeza khona anikwenzi hawu Dlamini ngiyageza hawu nini Maxwell ngoba wena uthe uvuka ekseni ufasa amateko uhambe uyozama uyogeza ukazi uyiphathe hayi baba nama ngizwanga nje leyo kugeza. Hawu Maxwell, yazi ngithi mina imshanelo yethu enukayo kanti shuthi wena bhuti. hawu bafethu bengicula ingoma lena cha ngiyayibona ingoma but wena ngabe uyageza na Maxwell Mahewu umzulu Dlamini esebenzisa ubhathi siyangena esingisini kancane Hayi ngumzwile sebenzisa ubhathi but wena ngaba amanzi nensipho uyakusebenzisa yini na noma uvela uvuke ugqoka amateko uqeda uzonukela mina. hawu ingoma lena Nkosi yami Siyayibona ingoma. uyazini Maxwell uzala ngikunuke khona ngizothi uclean Mahewu mfethu asamsosebenza Hayi qala uyekudlamini iqala akunuke. Happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. Oh, happy birthday, Maxwell. Happy birthday to you. Happy birthday, Nkamalanga. yazi bese ngicasuka kanjani into engicasula kakhulu ukuthi vela ngigezanga namhlanje Mphuceni izinto ungazenuki. Mphuceni. hawu guys bengidlala anikwazi ukukhathela ibirthday yami guys ngayi kokugeza ngizoshishisa fast Vele ke mina ipresent yami bekuyi-roll on nento ozogcoba. Hamba ugeza. vele makhuzwayo kahlahle ngiyakunukela Hayi kanti hayi ayihlangene nawe leyo present. Uma khuzwayo vele methenge present. Uthenga i-roll on nento zokugcoba. Yabona mina ngeValentine ngithola i-roll on into zokugcoba. iFathers Day i-roll on into zokugcoba. iBirthday yami i-roll on into zokugcoba. uChristmas i-roll on into zokugcoba. Wona masithoya la endlini. Ngoba la model on nginawo ngiyakutshela singavula isitolo. ngibonile ukuthi asingene emini namhlanje kanti ningihlelela lento Yeah. Hayi Maxwell, usungayigumula ke le mpahla ebhalwe happy birthday. isiphelile ibirthday yami No, ayikopheli. thulake ansho naze ngani ukuthi ngizala namhlanje Sanibona. uyaphilo Dlamini akashawa Hayi kanti uyena usitshelile ukuthi uyazalwa namhlanje. Kwakhekhelelo le birthday lithenga uyena umfana. hawu ngempela mntakasisi Well, ngiyazi ukuthi awukazi ube nayo birthday party. So, ngithe ngikwenzele something special on your 50th birthday. hayi mntakasisi anginawo 50 ngino 40 Hawu kanti hey makhuzwayo yeka ukupheka lo muntu akanawo 50 no 40 shiya nje yonke into yenza umama khonto special ngebirthday yalo muntu. Futhi khumula le day ngiya happy birthday. Hawu guys, manene please. Guys, ngingaba na 50 man phone. Siyadlala siyazi ukuthi una 40. Hey, ubese ufuna ukukhala. hey udlala kabi wena man Hey Maxwell, qolisa fast ingazi ibirthday iphenduka i-death day. yobe Dlamini yobe sija Eshe. Hey madoda, nahlala kahle kanje nenzanda. Dlamini bengisacela ibirthday yami siyenze le njini Hawu, siyaphi guys? Uthi si ukhuluma iSpanish or uthi si ezilakho uyayibala kulolu hambo. Aw. Nami ngaya la kuyiwa khona. La siya khona. Ikephi lapho? Angazi. Precisely. Niye precisely. Nami ngingaya precise. Guys, Dlamini. Yes, sis. Your room looks nice, fana.
How do you afford all these things? I create with pocket option. Huh? What do you do? I create. Say it slower. I create. Okay, use it in a sentence. I buy, sell goods and services. Create. Oh, you trade. That's what I've been saying. I create with pocket option. It's easy. Even you can do it. Hey, I'm not the opposite of smart. It's this. I'll introduce you to a guy called Trading Setup with Experience. He shares strategies and signals on Telegram. A guy helps you trade. Yeah, live session, strategies, signals, no unnecessary theory. I want to try this. Where do I go? There is a link to the channel in the description if you want to understand how to make real money in trading without any headache. Do you have a promo code? Yeah, MDM Sketch. If you use the promo code when registering, you get a bonus of 100% on your first deposit. I will try this. Enjoy. Alright, Chief. Stop feeding me Viennas. It doesn't sound right. Alright, bet. No, give me. But stop. Guys, angazi ukuthi nginibonge kanjani cause mina silongazalwa angikaze ngibe ne-birthday. Malume, esengibatshelile lokho. Uyaphapha wena. Dlamini ngivumelekile ukuqosha abantu since iphathi ungeyami. Hey, ngikhakha. Hawu, ngikhekela hayi. Mama, Yini kwenzekeni Maxwell? ikhekela makuzwayo. Lenzeni ikhekhe Maxwell? Angisela khekhe makuzwayo. Uma ngisela kana khekhe. Mama lophethe ikhekhe lami. Mphathi please ikhekhe lami. Sesigcine yonke indawo. Lutho lomuntu. Ubani kodwa ubengeza kwami mana ntshontsha ikhekhe? Umjomba. Maye ungila. Bengila kuntshontsha ikhekhe. What if umjomba uthumele igebengu zakho ukuthi ziyotshontsha ikhekhe la Maxwell? Maye uthengwe yimini ikhekhe. What if awulithenganga but ulitshontshile and now you have to send it back before mnikazi wekhekhe abone ukuthi alikho ikhekhe lakhe? Maye nginikuma khuzwayo imali ukuthi athenge ikhekhe. What if nomakhuzwayo nihlangene ngekhekhe? Hey mana wena. Mana. Dlamini umjomba kuphela isela le ndaweni. Mengingasoli yena ngisole ba. Eshe madoda. Nangu, asolelo. Ebhuti. Ubuke ngathi lahleke ikhekhe. Khekhe. Ikhekhe lani manje lelo? Hayi. Again. Hayi Dlamini wazi kanjani? Ngathi ngembuza ukuthi ubeke phi ngathi kulahleke ikhekhe. Ukuba uphendule wathi ubesekhaya yena. Ubezotshengisa ukuthi uyazi ngekhekhe lilahlekile. Asama madoda siyothenga ubhiya. Khathelele. Mana, uyaphi? Awu. Yini wena walibela ungiqosha angihambe na futhi ngihamba noMahewu. Hayi nami. I mean ayiwuthi uDlamini. Hey. Sikhumela nesingisi nalesikhathi.
Ya, uthini buthi? Sawubona bhuti, akekho umuntu ombone edlula la ebaleke phethe ikhekhe lami. Bhuti wami, ngithisela uma ngani nje kumanje. Awunaso isikhathi sokugadana nabantu abadlula amakhekhe la. Nonhlanhla mani ngiyezwa nje kuthiwa wena ungenakalile ungena emotweni ebovu. Hayi, ubha kanjani? Ungena ngaphambili mani. Ungenza isilima wena. Nihleli, nidle iphathi yami. Ekubeni ikhekhe lami alikho la. Mhlambe liyadliwa nje somewhere nina niyajuza la. Hayi webhuti. Nami ngiyatshuza. No, hayi wena Dlamini. Malume, ubhala nami kwabajuzayo. Cha, hayi wena mntakasisi. Maxwell, nami ngiyachuza. Ya, uyajuza. Ha? Dlamini, uyamuzwa lo mtshitho? Hayi, simzwe so. Ha. Yazi lo. Wena ususangalela. Simjahile umuntu obebaleka nekhekhe sangamfika. Phela socingana nekhekhe ubusuku bonke. Engathi sama virgin. Uthini wena? Hayi lotho Dlamini, lotho. Ngiyaxolisa madoda, ngithathe ngeenga. Hayi malume, ngizokuzamela elinye ikhekhe kusasa. Awu, ngiyabonga mntakasisi. Awu, shebaphemu. Dlamini nike namsola lo. Yebo wena, liphi ikhekhe lami? Dlamini akasolo wena umabhentshisi. Hayi. Umabhentshisi akazi lutho endaba yakho yekhekhe. Umabhentshisi uyiphumela kwi-birthday 2 yengane kaZodwa. Awu, stepfather of the year. Dlamini, uyangishaya amabhentshisi. Awu, unamanga Dlamini. Ngamshaya ngasiphi sadla mawubheka wena. Ngiphethe ikhekhe ngapha, ngiphethe isigingci ngapha. Ikhekhe lami. Akulona ikhekhe lakhe leli Dlamini. Leli ikhekhe lengane kaZodwa le ngoba ade kune-birthday khona. Hayi impela nto bese ngishilo Maxwell. Akulona lakho lakhe. Kodwa ke mfowethu phela awumuphe mfowethu Maxwell. Yazi ngene umuntu la wantshontsha ikhekhe enakaza lidla ikhekhe kubeni ku-birthday yakhe. Oh, kodwa Dlamini mangathi uthathe le ntombi bona ungavuma ungamnika lo maphuzwayo. Uthini bhuti? Hayi, okay. Nanti ikhekhe Maxwell dlala. Ngizohlala kanjani ngathana awunjengoba ungiphethe kanje. Ngizohlala kanjani ngathana njengoba ungiphethe kanje. Wangiphatha kahle mntana umuntu awangiphathiso kwesijisfa. Wangiphatha kahle mntana umuntu ungiphathiso kwesijisfa. Ngiphatha mnyana. Ungiphethe kamnandi. Ngipriority. Ngisijisfayo. Yo, baby girl, ungiphethe so, pitch black, tofo soft, ngisitshest fine, yengaweli phansi, ngu-Carol Boys, ngu-Carol Boy. Badini, ulili wenu mfowabo. Hawu, wazulili wenu Dlamini. Yazi, ngihlezi ngiyibuza ukuthi why liwumngane noDlamini because uyangibona. But namhlanje ngibonile ukuthi akavele angishaye nje and akanisukeli. Yinhle lento yenu. And kuyasiza ukuthi ube nabantu oxoxa nabo nihleke. Kwenza ukuthi ube right, ukhohlwe yinkinga. Mayo, ukhuluma nawe ulele kanti. Hey, mtasisi. Yazi wangiphakamisa ngisaphupha inamba zelotho man. Hey, patata.
Madoda ongazidli ikhumba ngicela ayilethe la kumina. Hayi lawo amazwi ashiwo ingane ka-Emma Sisenandosi. Ungazidli ikhumba ungayiletha la kumina. Hayi ngifuna ukuphathela ingane ka-Emma from a stepfather to another. Okay. Nikumkhwepha mina ngizokunika ikhumba. Hayi yeka bhuti. Uhlala birthday boy. Dlamini ngiyabonga nani bafethu nenze usula mnandi. Kuhleke mawukuthi usenjoyile inkunzi yombhemo. Siseniyohamba kahle madoda. Uyapha ngoba phela nawe sahlala. Awu Dlemsi bengikuthesta. Hayi sharp Dlemsi. Okay. Mabona litiye. Ngiyabonga mama. Yazi namanje isangidla lento. Ngiyazibuza ukuthi ubani lo ngangisabi kangaka la endaweni ongeza kwami azonto nje ikhekhe. Ngisacela ukuhlambuluka kubaba. Ubaba ngithi uyazi ukuthi akalawuleki mingabe esethintile. Khuluma makhuza ngilalela. Ubaba uyakhumbula futhi ukuthi udokotela wathi angawadla amakhekhe ngoba ubaba une-lactose intolerance. Makhuza ngilalela hlala odabeni. Ngakho-ke imini ontshontshile ikhekhe la Maxwell ngoba mina bengazi ukuthi ubaba uzolidla ngenkani mase ngiyagula namhlanje. Bengeke ngilidle. Mana, liphi ikhekhe la Maxwell pho? Ikhekhe. Oh, ikhekhe lami. Ikhekhe lami madoda. Ikhekhe lika Max. Yey wena, owani umsindo obangayo man? Ikhekhe le birthday yami mama Tree. I-birthday yami. Awu, awungisikela islice phela. Awu mama Tree. Uma stand nje wena. Uma stand unjani ocela iqhashi? We Maxwell, uyakhumbula ukuthi ngakutshela ukuthi irent izokhuphuka ngoFebruary. uJune manje ayikhuphukile. Hayi. Ufuna how many slices mama Tree? 1 noma 2 slices? No. Hayi. Mhlambe wenze kahle. Kodwa ke
ngiyafuna ukwazi ukuthi ubani lo omthumile wazontshontsha ikhekhe la kwami. Sanibona ekhaya. Bucks, ngithe ufike ntambama, hayi manje. Uyena nje ikhekhe. Wona ikhekhe wena.